Kusukela izolo-ke ngihamba ngibhula amazolo, ngizama impande yesono, kodwa kwagoga ezola. Ngigeza izandla, amandla nokuzikhandla kuphelele endleleni, nami ngiphelele endlaleni. Ngigeza izandla, ngiphila ngendluzula, ngamandla nokuzikhandla, ngomdlandla somandla bandla, ngijoyina namabandla, kodwa kulungi. Ngigeza izandla, inhlupheko ingakhela uzunge netolo lokungiqumba phansi. Ngigeza izandla, ngithatha umkhonto nempisela, ngiqedele le mpesele, noma ngaphela le mpilo esele vele ingehlule. Ngigeza izandla, mina nempumelelo asibona abangani, angazi sabangane engakanani, makuyimali lingakanani inani empilweni. Empeleni ngigeza izandla, angisathukanga kanje. Ngibona umuntu okhubazeke ngokungabi nazo izandla, ethi ngokungabi nazo izandla ugeza izandla. Ngabuye ngacabanga ukuthi noma igeza izandla, kodwa uyigeza ngaphakathi, kanti nami-ke ngigeza izandla. Bengithi noma ukhathele ungazigoqa izandla, uma udingeka afake isandla, noma sewusewugeza izandla. Bengeke ngiyigeze izandla ukuba uJesu eBhayibhelini akazange agoqe izandla ebukela uPilato egeza izandla. Ngakho nami ngigeza izandla. Le zandla ngizoyigeza zize ifane ncamashi nezandla zabamhlophe abafika basihlupha, sala basihlula, saze sageza izandla. Mase ugeza izandla lapha, amandla asuka seyindlala, qeda undlale phansi, uhlale phansi, bese uthi ugeza izandla njengami, ngoba ngigeza izandla. Kusukela izoloko ngihamba ngivula amazolo, ngizama impande yesono, kodwa kwagoga ezola. Ngigeza izandla. Safoda.